Siyawazi ama-list kanjena ukuthi akhandelwane. Akhandelwa uku-create i-narrative, propaganda, agenda, ukuba biased. Siyawa-understand. Yingakho singeke siye ndawo ngale content yethu. Silokhu siyivezile. Izingqwele lezi zingamaskandi ey'bhala le post le laphana ku-Facebook. Ey'create-ile. Kune-website abangena kuyo be-check ama-streams abantu. Ba-check ama-streams lawa azokhipha out uKhuzani. I-list lezo mkhipha out uKhuzani bathatha yona. If uKhuzani ezolandela iba yi-top 6, top 7 kanjalo kanjalo. If bazi uKhuzani akekho lapho bayamkhipha. Njengala bathi top 6 abantu abahamba phambili kusuka ngo-April 2024. Bathi uMafikizolo, uMenzi, uSminoff, uMthandeni, uLimit Nalo, uMlabalaba. Manibheka unumber 7, 8, 9 ubani? Hayi bekhona nge-top 10 yabantu abanama-listeners amaningi. Nansi kaKhuzani. Ina more than 9,543,305 kwama-streams. Abayifakanga on purpose. Just to make uKhuzani feel small, engathi akastrinywa, engathi akenzi lutho, indaba yakhe ayikho. Yabona le narrative bayayiphusha. Bayiphusha ngempela. Kodwa-ke thina sobe sikhona ukucorrecta lo mlando loyo. Siwulungisa. Kuwo wonke ama-monthly listeners abanawo, abachoma ngawo inombolo. Still uKhuzani usesekhona. Ukhuba ayikho ingoma ena 2 million. Ena 2 million ama-streams laphana. Ingoma zakhe ayikafishi no 1.6 million. Kodwa already album yakhe iwushaya 9.5 million. So iyo into kumele beyi-understand le. Iyo nama-Blue Nation okuzomela ayazi. Angagive up, ayibone futhi ukuthi la kudlaliswa nje ingqondo. Kudlala ngengqondo zenu kwenzela kube ngathi into enziwa uKhuzani ayikho ayibonakali. Ikhona iyabonakala. Ama-million akhe uwenzile. Kodwa ngoba kumele kuphushwe nale propaganda iyo kumele ihambe phambili. Akunandaba-ke lapho. Uzwafana izithombe zabo yonke into. Siyababongela-ke if ukuthi kumele bebongele. Kodwa-ke nangu lo muntu enizama ukumvalela ngaphandle. Nangu lo muntu lo enizama ukumkhansela. Nangu lo muntu enizama ukufihla umlando wakhe. uKhuzani akayindawo usohlale khona usazophusha afike futhi lezo namba lezo. Uyathi umsebenzi okuhamba kancane akusale kukhona. Asibonge. Silokhu nje seni-update nje ma-Blue Nation nabathandwa kaKhuzani. Sakahle.